Yo Cooks, ngicabanga ukunyuka namhlanje soshaya ingoma. Ngabe ukhona kufika ngabo 10 ngoba ngizowoka. Moja mehle nyoka ngikhona sosho ungazwakala doki nolova baqeda kushayisa uphathe noma uthukhothi. Ah, ziyagcwala nja yami, ngizophatha ama business staff sami, ngiphatha u2 course kanjani ngoba uzwile ngihamba ngeenyawo zami. Kahle baba, musuganga bheka lishisani lelanga ukhefani shayisa nje yami vele nginelahlile idradla. Ngidrop ifoni fast, ngishaye nesithombe sepasi, ngigcobe i-Don Plus, ngixubhe ngesixubhu namanzi, ngikhe phansi sengiyaphuthuma. Ngicela ulift nakwibhasi, sesiyahamba nesikhathi, ngibizwa amajiki engingawazi. Studio ngisathi ngiyahlala vele kushayisa umama, it's like uzomosha amaplani, obvious uzohlala. Eish, awuthi yami uphethe nanekhwama umehle nyoka kasafiki kuyoshaya bo past 5. Mengifika drayisile ayashibizwa vele kwashisa, khipha intshiza, amanye aphethe imshiza. Hayibo, nalisho kusakhala ifoni ayihlwitha, ngahayiza bahleka, akekho nozokusiza besho ikhona beyolijika. Ey, sengihamba ngicobekile, amshono Cooks ubhorekile, le ngoma kumele iphume and namhlanje sikhombekile. Ngihlule ngicela amanzi, ngithi ey komekile, bawakhombe khona emnyango awabheke empompini. Le guide besiphahlaza nolova ngathi si-orile, sidrayise ngebholi Kaizer Pirates, akekho ukorile uQueen la worried nolova ngisamthola efonini athi ngishisa ifolishi si-MC inkomishi mphimbo yokungena xosho lova kusibona baby ngicela sibonde yami le ndoda useyachoma uthi azibi inokhi nangengigila igodi uyangibhodoza ngathi ngiyadomoroza ngibe ngifake ilok lapho ngishokdo kaJames lomhlola. Mengiqeda kuphuza amanzi vele ngizwe kukhala igate, kuphuma islay queen and ngesibamba ukuthi sama-80. Ngenze njani? Ngisididise eish, kodwa futhi ngilenzi ngakhotha head to toes lento ngabona ngathi uchocolate shone khona ngibingelele kamnandi ngibe ngincoma umuzi ehleka yedwa. Eyi, le nguba ifuna ukoma. Awu kodwa ngaze ngafisa uba umayifohloza, lethi ifoni phela ngikufakele uma itoboza konje ifoni bangiphucile lapho ngisho ngaphakathi qhamuka amajita legcekeni ephuma ngaphakathi ubalo mbambeni ngabaleka fast. Asondela ngiqabule semthama ikhanda kuthule, I'm feeling like ubone nhlayiti irasta lijuluke ngibo Chris Brown ngicule nzima nokuthi ngithule lo mntana ushange prima stuff nzima ukuthi ngiphume. Eish, fuck indaba kamehle nyoka ngeke safika ngale dradi ngithenga wings ngivalele no queen. Ngase ngayigwala ngigcine ngadise ngingaphi, angifonela uCooks ifoni ayikho, buka sengikhohliwe usuku lami lonekile kunini nje ngihambile kodwa le ngoma yogcina iphumile. Awu kaCooks sekugqamile umsindo omngaka, ah showcase udakiwe, le beat ephaphazayo iyona lekumele sigibelile. Ngithuke ngivuke embhedeni, hawu le nto into engiyiphuphile, ngisukume ngilunguze ngaphandle, hawu ngempela sekusile, kwenzakaleni ngempela? Ngabe izolo bengidakiwe, bengithi kuyomdisa uCooks, yazi bese ngiplanile.